siyezwini lenkosi ebusuku u-2:30 emaqilongweni. Alikho emhlabeni ikhaya lami la, nginguye ohambayo ngizola la, yebo ikhaya lami nantolise, alikho elinje ikhaya lami lihle, muzi wami muhleke, ikhona sizohuba sithi haleluya, awuphekale buso bami yiswake amhlophe, ikhaya lami nanto, ikhaya lami nanto phezulu, ungaba ntoni manje? Ifuna inhliziyo ikhaya lami nanto phezulu, ikhaya lami nanto phezulu, ikhaya lami nanto, ikhaya lami nanto phezulu, ikhaya lami nanto phezulu, ikhaya lami, ikhaya lami nanto, ikhaya lami nanto phezulu, hlaso masingenile, hlaso basingeni sibona umuzi lo, naye umsindisi nomuhle buthe phambili, uthe sokhipha nathi igama, sokhipha nathi igama likaJesu ngokumangala. Awubazalwane, sothatshelwa nganoma yingxenye, sothatshelwa nganoma uma sifike ekhaya sotha sizazi lezi zinto, sothatshelwa nganoma yingxenye, sokhipha igama ngokumangala, sothatshelwa
Sishayela uNkulunkulu izandla phezu kwamakhanda ethu. Thank you Lord. Thank you Jesus. Ladies and gentlemen, sami ngenyawo zethu. Without any waste of time, allow me to introduce to you umvangeli uDavide waseTabanakele, uThumbu wala ikhaya. Ngiyafisa abazalwane sonke siyamazi bazalwane soshaya izandla phezu kwamakhanda ethu and welcome umfundisi Nkosi yazinamini umfundisi waseThekwini. Ngabo nisishaye kakhulu bathandekazi afike ngaphambi. Hallelujah. Thank you Jesus. Singahlala phansi. Thank you Jesus. Igazi lemihlatshelo yonke yabantu. Hallelujah. Cristo Spirit of the living Jesus. Ela palazwa Ela palazwa. Abantu bonke ezabantu sengiyamethemba Yamethemba lo ukhona wanikelwa yo ekukutha Esonu samine zabantu bonke sengiyamethemba Oh
bonke ezabantu bonke awumadoda sengiyamethemba sengiyamethemba mina ngiyamethemba ngiyamethemba lo kukhona owanikelwa kukhona owanikelwa kukhona owanikelwa ngenxa yami owanikelwa Thobe Egolgotha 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 kwakungenxa yesono sami kodwa futhi nesabantu kunesabantu bonke kunesabantu bonke ngiyamethemba lo wose ngiyamethemba ngiyamethemba ngelo kukhona owanikelwayo kukhona owanikelwa engenasiwe engenakhala wanikelwe Golgotha Golgotha enxa yesono sami enxa yesono ya yesono sami Baba wethu ongcwele wena ongamandla ethu wena ongukuphila kwethu wena ongukunqoba kwethu wena oyinkazimulo yethu wena olithemba lethu wena oyindoda yempi wena oyikho konke kubo bonke wena olilibo lokuqala kwabakholwayo wena ongukubenyezela kwinkazimulo kaNkulunkulu siyabonga Baba sihlwa namhlanje siyabonga Nkosi ephakeme akho ukubonga kwethu Baba sibonga uNkulunkulu ongcwele ukuba wasinikeza insindiso yaba yisipho kuthina wasenza uNkulunkulu ukuba singakhiphi imali wasenza Nkosi singakhiphi igolide nasiliva ukuba Baba sifumane insindiso lithi izwi lakho ngomusa sisindisiwe kungekho ukuba imisebenzi yethu ukuze ngabe bikho phakathi kwethu oyibongayo ukuze ngabe bikho phakathi kwethu oyiphakamisayo ukuze ngabe bikho phakathi kwethu oyigabisayo sicela Baba ukubonga sicela Baba ukubonga isipho sibonga isipho sensindiso owasenzela sona ngeNkosi uJesu Kristu Nazaretha ongcwele lithi izwi lakho wayezelwe yedwa kuyise wayengasazange isono wayengalazanga ithanga kodwa wenziwa waba yisisono wenziwa waba ngumhlatshelo wakhashelwa lo Jesu wathukwa wadelelwa washawa waliywa wadelwa wahlanjalazwa siyayibuza Nkosi ukuthi yini lengaka eyenza uKristu abdele ubuNkulunkulu bakhe kanti uNkulunkulu wawubona thina esasiphansi siphofu wawubona thina Nkosi singenalutho ukuba nakho siyoze sife singabuyisananga nawe kodwa Nkosi wakwenza lokhu uNkulunkulu ngoba uthande umuntu wamthanda umuntu nobesosonweni nakho
ukubonga kwethu Baba, sibonga insindiso owasenzela yona ngoKristu Jesu. Sicela ukujoyina umpostoli Paulos ebandleni lase-Efesu, athi umpostoli Paulos ubonga insindiso uNkulunkulu asenzele yona ngenxa kaKristu. Athi nathi sesihlengiwe ngegazi lakhe, athi sasikude noNkulunkulu singamazi uYesu, athi iziphambeko zethu zasisihlukanisile noNkulunkulu, athi sasimihlwathi yasendle, athi siyizimvu ezazingenahlelo, athi sasingenawo umelusi, athi kodwa uNkulunkulu wasifumana sambaze, wasifumana sisehlane, wasithatha wasifaka ngaphansi konqamlezo lwakho, wasigona wasigeza, wasigeza ngesigezo siyizwi lakho. Athi uJesu nina senihlambulukile ngezwi engalikhuluma kini, athi nangegazi nahlambulula, wasenza uNkulunkulu saba ngaphansi kwehlelo lakho. Namhla Nkosi kuLwesihlanu laba basikhumbula isigameko esenzeke emthini wehlazo. kuLwesihlanu uNkulunkulu sizokhumbula Baba ukuthi sasingafanelekile, sizokhumbula Baba ukuthi sasiyizoni, sizokhumbula Baba ukuthi sasifanele ukulahlwa, sizokhumbula Baba ukuthi icala laliphezu kwethu, sizokhumbula Baba ukuthi sasingafanelekile, kodwa nomsebenzi omkhulu kangaka owenze Calvary ukuthi sithangele uNkulunkulu. Sibonga insindiso esenzelwe yona, sibonga umusa wokusindiswa, sibonga umusa wokusindiswa. Yesu uNkulunkulu ohlabelela ngawe, athi siyabonga uNkulunkulu oyingcwele, athi ilanga lafiphala, athi ngomhla wokufa kwakho uthi kuye lo owathenjwa ngamazulu ukulisale lakhe ibandla. Athi sibonga lowo musa owakwenza washiya ubukhosi, athi sibonga leyo ngama eyakwenza washiya ubukhosi wazosithengela ubuNkulunkulu. Baba siyabonga, ngasingabe sikuphi ukuba wena wehlanga, ngasingabe siyini ukuba ufama. Siyabonga, sibonga isipho sansindiso, nanti izwi lakho lithi wena uNkulunkulu wemindeni yonke, wena uNkulunkulu wezizwe, wasithenga ngagazi linye. Siyabonga Baba, timthatha pha, sibonga insindiso, sibonga ukusindiswa, sibonga insindiso. uNkulunkulu kukhulu Baba, wasenzela khona emthini wehlazo, kukhulu Moya Oyingcwele wasenzela khona. Mhla uhlutshula ubukhosi, mhla udelwa, mhla upheshelwa, nakuthela ngamathe, wasilanda Baba, wasilanda amakhamandelelo obumnyama, wasilanda phansi koqalekiso lozalo, wasilanda, wasigeza ngagazi lakho. Uyikosihlabelela futhi siyamethemba yena, kukhona owanikelwayo ngenxa yesono sethu esabantu bonke.
Sibonga insindiso. Sibonga insindiso. Thank you, Jesus. Sibonga insindiso. Thank you, Jesus. Siyabonga Baba. Thank you, Jesus. Hawu Nkosi sima ngesibindi ukuthi ngomusa sisindisile. Thank you, Jesus. Siyabonga Baba. Thank you, Jesus. Siyabonga Baba. Siyabonga. Hallelujah. Siyabonga mdali wezulu nomhlaba. Hallelujah. Wena owenziwe inhlawulo. Thank you, Jesus. Siyabonga, siyabonga, siyabonga. Thank you, Jesus. Wena wanqoba ukufa, wanqoba ithuna. Thank you, Jesus. Siyabonga uNkulunkulu ozifunge amaqeda kangathina. Siyabonga balsam la kwaGileyadi. Thank you, Jesus. Siyabonga, siyabonga Baba. Thank you, Jesus. Siyabonga, siyabonga ndoda yethu, siyabonga. Thank you, Jesus. Siyabonga, siyabonga, siyabonga. Siyabonga, siyabonga, siyabonga. Siyabonga Chief Cornerstone, siyabonga. Siyabonga Dwala laphakade, siyabonga. Siyabonga ndoda yethu, siyabonga. Siyabonga thamba lenkazimulo, siyabonga. Wena uyinkanyezi yokusa, siyabonga. Siyabonga myeni wamafelokazi, siyabonga. Siyabonga. We salute you. We salute you. Hallelujah. We salute you, Jesus. Oh, Jesus. We salute you. We salute you, Jesus. We salute you. Thank you, We Jesus. salute you. We salute you. Thank you, Jesus. We salute you. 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 We are joining the angels in to worship you. The Bible says that 24 elders, the we salute you, our Father, our Master. We salute you, Lamb of God. We salute you. Siyabonga Baba, siyabonga, siyabonga. Siyabonga, siyabonga. Inhliziyo zethu ziyakhalela. Phefumulo yethu yakhalela. Siyabonga, siyabonga. Siyabonga, siyabonga. Siyabonga Baba. Siyabonga Baba. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Kimbona umsindisi efa esiphambanweni Hebrew chapter number 9. Hloniphe uNkulunkulu phakathi kwethu. Hloniphe umoya engcwele. Thank you Jesus. Angihloniphe abefundisi apostoli kanye nomama Ndaba, siyabahlonipha phakathi kwethu. Ufundisi Mdluli, Mashobane nomama Mtunga, bonke abefundisi abakhona, obaba bethu, omama bethu, ogogo bethu omkhulu. Ngiyacela uhloniphe ubhuti nosisi egameni lika Jesu. Ibandla lonke lenkosi siyalibingelela. Amen. Mama uMhlo ukhona emva kwethu. Jesus. Hebrews chapter number 9 verse number
11, then we pray. So tandaza khona manje. Verse 11. Umsebenzi kaKristu wobupristi obukhulu. Verse 11 ma. 7. 11. 11. Kepha lokhu uKristu esefikile engumpristi omkhulu wezinto ezinhle ezizayo. Wadabula ithabanakele elikhulu neliphelele kunalelo elingenziwanga ngezandla, okungukuthi elingesilo lalokhu kudalwa. Wangena kanye kuphela endaweni engcwele. Mhla edabula ithabanakele lo sifunda khona kuthiwa mhla izolidabula ithabanakele engena engadabuli nje ithabanakele elenziwe ngezandla, kodwa iBhayibheli lithi ekungeneni kwakhe wangena kwabakanye endaweni engcwele. so kusho ukuthi mhla uKristu engena endaweni engcwele wangena kwabakanye. Yes ma. Kungengegazi lezimbuzi nelamathole, kepha ngegazi lakhe. Yebo ma. Ezuzile ukukhululwa okuphakade. Ezuzile ukukhululwa okuphakade. Yes ma. Ngokuba uma igazi lezimbuzi nelezinkunzi nomlotha wesithole kufafaza abangcolileyo, kuhlambulula kube ngukuhlanzeka kwenyama. Hey madoda. Kakhulu kangakanani igazi likaKristu ozinikela kuNkulunkulu ngomoya ophakade engenacala. Yebo. Liza kuhlanza unembeza wethu emsebenzini efileyo ukuze sikhonze uNkulunkulu ophilayo. uMahebheru 4 uverse 14 wona uthi sinompristi omkhulu ongasisiza. Ngakho ke lokhu sinompristi omkhulu kakhulu odabule amazulu, uJesu indodana kaNkulunkulu. Masibambelele kuso isivumo sethu ngokuba asinaye umpristi omkhulu ongenakuzwelana nobuthakathaka bethu, kodwa lowo olingiwe kukho konke njengathi ebe engenasono. Ngakho ke masisondele ngesibindi esihlalweni somusa ukuze samkeliswe isihawu, sifumane umusa wokusiza ngesikhathi esifane. In as much then as we have a great high priest who has already ascended and passed through the heavens, Jesus the Son of God, let us hold fast our confession of faith in him. For we do not have a high priest who is unable to understand and sympathize and have a shared feeling with our weaknesses and infirmities and liability to the assault of temptation, but one who has been tempted in every respect as we are, yet without sinning. Let us hold fearlessly and confidently and bold draw near to the throne of grace, the throne of God's unmerited favor to us sinners, that we may receive mercy for our failures and find grace to help in good time for every need, appropriate help and well-timed help coming just
when we need it. Inkosi ngicela ibusise ukufundwa kwezwi layo. Amen. Mhlambe bazalwane siqala indaba yethu siqale ngokuthi mhlawumbe umuntu asiveze isizathu esikhulu sokuba namhla sibe kulomhlangano omkhulu kangaka. Bazalwane asihlangene njengoba amasonto ekaKristu ehlangene nje, asihlanganele ukuba sizobonana, lokho kuthiwa i-meet up. Number 2, asihlangene ukuba sizo sign register sithi #Passover 2026 we were here. Asihlanganelanga to take a content. So we are not here for a content. So umhlangano wethu omkhulu ukuthi bazalwane silapha namhlanje ngoba kunomsebenzi omkhulu owenzeke empilweni zethu mhla sidibana noJesu. Amen. So our main purpose of this gathering ukuthi bazalwane kunomsebenzi omkhulu owenzeke empilweni zethu mhla sidibana noJesu. So njengoba sithi ndaba omkhulu sikwiphasika, mhlamba sibavezela abazalwane ukuthi alikho iphasika lingekho iwundlu. Alikho iphasika lingekho iwundlu. Number 2, ukuchitheka kwegazi lewundlu. Usho ukuthi i-involvement yephasika bandla lenkosi ukuba kube khona iwundlu, mase likhona iwundlu bese kuchitheka igazi lewundlu. Ekuchithekeni kwegazi lewundlu nansi into enginothisayo, kuba khona ukuthethelelwa nokuhlanzwa kwezono. Yenike shuthi sesingasho bazalwane ukuthi ke iphasika liyagcwaliseka lapho. Amen bazalwane ba. So lo ke osibhalela amaHebheru usithi zoom in kwi-Old Testament uzosivezela into ethi ngokwezivumelano esidala noma ngokwe-Old Testament kwakuyebe khona indawo ebizwa kuthiwa i-sanctuary, ithabanakele. La ethabanakele ke bazalwane ithempeli likaNkulunkulu. Number 1, kuthiwa kwakuba khona indawo ebizwa kuthiwa igceke. So la egcekeni ila okwakuhlala khona abazalwane ngosuku oluthize, la bezozibonakalisa khona kumpristi kube yilowo nalowo aphathe imvu yakhe noma imbuzi yakhe aye kumpristi eyovuma izono zakhe. So ke labazalwane ke babehlala endaweni okuthiwa igceke. Number 2, bese kuthiwa kube khona indawo engaphakathi ebizwa ngokuthiwa indawo engcwele. Indawo engcwele yayidalelwe ukuba kungene abantu ababizwa ngokuthiwa abapriest. Andisesotweni sonke bazalwane. Bese kuba khona indawo okuthiwa indawo engcwele ngcwele. Indawo engcwele yayingangeni noma bekhona abapriest, kodwa kuba abapriest phakathi kwabapriest kwakumiswa obizwa ngokuthiwa umpristi omkhulu. Ngazi noma ngisesontweni, and umpristi omkhulu ke kuthiwa ke uma naye eyongena endaweni engcwele wayengangeni nje avela avuke nje ekseni kuLukutu ayongena endaweni engcwele. Kodwa ke uma eyongena umpristi omkhulu naye kuthiwa bazalwane wayongena ephethe ke imhlatshelo yabazalwane, into eyayithi uma Nkosi sonile, uma kumele kufe thina esikhundleni sokuthi kufe thina, nanti iwundlu akuchitheke igazi nanasilwane bese siyashiswa, ebese umpristi ethatha lowo mlotha eyongena nawo endaweni engcwele.
ukuba ayokhulumela abazalwane. Awu amen esontweni. Kusho ukuthi ke bazalwane ngokwe old covenant ke akekho umuntu owayevumeleke ukuyoyikhulumela noNkulunkulu mashobana. Kusho ukuthi umuntu ma efuna ukuyoyikhulumela noNkulunkulu kwakumele akhulume through umpriest. Awu sisosontweni anithi bazalwane. So kwakumele ke ayongena ngompriest omkhulu eyongena kuphi bazalwane endaweni engcwele ngcwele. Lapha ya endaweni engcwele ngcwele kuthiwa yila okwakukhona khona umphongolo wesivumelwano sikaJehova. To mention izinto ezimbalwa lapha emphongolweni bazalwane kuthiwa kwakukhona induku kaAaroni yayisemphongolweni, and induku kaAaroni yayiphethwe uMoses. Number 2 kukhona amagundane. Ngiyakhumbula izipho ezazibuye ziphethwe ngamaFilistine mhla ebuyisa umphongolo kaSimakade. Kukhona nama tablet lapha emphongolweni kaSimakade. Kuthiwa nama cherubim ayekhona lapha emphongolweni kaSimakade. To mention bazalwane mhlambe ngi-offering ukuthi sikhanzisa kungani kwakukhona induku kaAaroni isemphongolweni. Ngiyafunda nje iBhayibheli ngelula umqondo. Leya nduku bazalwane Mthombeni ngicela ukushumayela. Leya nduku bazalwane njengoba ihlezi lapha kwi covenant emphongolweni, kimi ngambuleleka into ethi bazalwane yayisikhumbuzo kwinhlangano yakwaIsrayeli ukuthi namhla uIsrayeli ufuna mfakacebe khulu ukumdive noma ukumhlubuka uNkulunkulu, kodwa ububuka uthi uyolunguza emphongolweni ubona induku kaAaroni bese kuba khona into eklikhayo lapho mashobane emakhanda abo ukuthi noma sifuna ukumhlubuka uNkulunkulu kodwa iyosimangalela induku kaAaroni esemphongolweni. Isimangalela ngelithini induku? Iyosimangalela ngelithi bazalwane sike sadabula ehlane kapapa, sike sadabula ehlane bandla lenkosi. Simasidabula ehlane sizwe izitha zethu zisilandele emva kwethu, siweva amahashi eyinqole gijima emva kwethu kulukuthi sathi masifika phakathi kwendawo eyithiwa ulwandle olubomvu, sathi masifika phakathi kolwandle olubomvu sase sitshela ukuthi siyafa. One siyofela olwandle olubomvu, masingafelanga olwandle olubomvu siyobulawa izitha zethu. Ilibina kapha kodwa masibuka induku kaMoses ile ihleze emphongolweni ihluma emphongolweni induku kaAaroni. Siyakhumbula mfundisi uNosi ukuthi kunesimangaliso iSimakade khethapha ake asenzela sona ehlane mhla sibhekene nolwandle olubomvu. Manje asikwazi ukuniglect induku kaAaroni ngoba isikhumbuzo bazalwane sokuthi kunento enkulu uSimakade asenzela yona. La sithi indlela yethu iyaphela, la sithi kuyaphela ngathi, la sithi kuyaphela ngempilo yethu, kodwa induku yasikhumbuza ukuthi kukhona umuntu esake sahamba naye ogama lakhe linguMoses. Uyena wayephethe yona le nduku mhlazana kuvuleka ulwandle olubomvu lungavulwa umuntu, kodwa isimangaliso hayi bazalwane bami, isimangaliso salenduku iyona yasivulela indlela la indlela eyikade ingekho khona. Ekuthi angibuza ukuthi namhla uficwa zikhathi enzima siyoba yini isikhumbuzo sokuma phambi kaNkulunkulu wakho? Namhla uSathane challenge impilo yakho ethi miyeke lo Jesu, siyakuba yini isikhumbuzo oyoma ngaso uthi Nkosi angikwazi uNkulunkulu ukuhlubuka ungidlulisela, angikwazi Nkosi ukuhlubuka. Kube khona into oyimisa phambi kwempilo yakho uthi for this reason Nkulunkulu noma kunye ngasawamkelisanga, noma kunye Nkosi ngasakufumananga, but for this reason my Father I can't repel you, oh Lord Jesus, for the fact yokuthi Nkosi uke wangidabulisa olwandle olubomvu, for the fact yokuthi Nkosi waqeda ngezitha zami angikwazi baba ukuhlubuka, for the fact yokuthi ngake ngome ehlane wasebenzisa yona le nduku ukukhipha amanzi edolweni, for the fact yokuthi ehlane eGibhithe siphakathi kwezitha zethu yona le nduku eyaphendula imangaliso
umbuso, yalishaya iGibhithe waphuma omiyane, yalishaya iGibhithe yaphenduka igazi mfula. Manje Nkosi ukuthi angishumayele manje Nkosi angikwazi Baba ukuhlubuka ngoba yiyo le nduku eyenza imangaliso ezilishume eGibhithe, yiyo le nduku eyadla ezinye inyoka zaseGibhithe nabo ephakama abaphuli baseGibhithe bethi basame yabo imlingo. Kwasho ukuthi siphethe into enamandla sezulwini noma sikhona ezinye inyoka kodwa siphethe into enamandla. Awubafowethu ngiyathandaza sengathi ngaba khona into eyoba isikhumbuzo empilweni yakho mhlazana uSathane echallenge ukholo lwakho. Sengathi ungaba nayo into eyokwenza ume nangehora libi uthi uNkulunkulu angikwazi ukukuyeka. Mangibuka la ungithathe khona ngibuka abantu engahamba nabo, abanye basala endleleni, abanye basala emangcwabeni, abanye basemathuneni, abanye basemathaveni. But Lord, you have kept me up to this far. Hawu Nkulunkulu, siyakhumbula Baba mhla silambile ehlane masithi siyafika emphongolweni sibona umfanekiso wezinkwa ezehle ehlane sibhakwe ezulwini. Asikwazi Nkosi ukukuyeka, kunguwe Nkosi owasonda ngezinkwa ehlane, kunguwe Nkosi owanisa imvula yezakho. Asikwazi ayisemphongolweni yonke le iphakathi mphongolweni ngoba la magundwane asho ukuthi kwakungumhlatshe kungumnikelo mhla amaFilistine esiphupha uNkulunkulu wethu. Madoda kodwa uNkulunkulu wakwazi ukuzilwela singekho, wakwazi uNkulunkulu kulwa noDagoni. Manje masibuka uNkulunkulu emkhulu bafowethu sithi noma silele ebusuku sithi kanti uyasilwela Nkosi, noma singayiboni izitha zethu wena Nkosi uyasilwela, noma singasazi izitha zethu wena Nkosi uyasiqobela, noma sihamba endleleni enzima kanti wena Nkosi unathi. Namhlanje sizwe sengazuthi usihlubukile kodwa masibuka emphongolweni wesivumelwano kukhona into evukayo ukuthi Nkosi siyamangala, simangaza ukuthi simakade hawu Nkosi nathi kanti usasegcinile noma sesimabokoboko kodwa sibuka simangazwa into ethi awu uNkulunkulu wasigcina sesishayeke kangaka. Yizimpostoli Paulos wasendulo esethatha umhlalaphansi ngasi kodwa ngibuze ebhalela uTimothy athi Timothy mfana wami ngikulwile ukulwa okuhle ukulwa kokukholwa. Athi bheka mfana wami ikhanda lami selishintsha ngishishepe ngake ngehlela kwenye indawo ngiyoshumayela ngakhandwa ngamatshe. Mina Timothy ngike ngangena olwandle olubomvu, ngike ngangena olwandle ngibheke eRoma ukuba ngiyothetha icala kwaphahla kumkhumbi ngiphakathi. Manje bafowethu kuyofika isikhathi labo mama ngixoxela abantwana benu nithi ingane zami ningamiyeka uNkulunkulu njengoba nibona lesi sibasi ngibheke happy ngafike ngashayeka kodwa uNkulunkulu wamanami. Uma mntana mubuka umhlane wami uma rephe nje bantwana bami ngama nishiwe ngabantu nithukwe ngabantu bengithukela leli ivangeli kodwa lo mhlane uyisibasi bantwana bami sokuthi ngike ngahamba noNkulunkulu. Uyisibasi singane zami uma nibona le ngozi isho ukuthi ngike ngarejectwa nangabantu okwakufanele bangisize abangangisiza nalabo engabakhulisa kufanele bame nami bathatha istep bahlehlele emuva. Angangasuka kulo Yesu kodwa manibona amanda kaphathayo awubazana kunezimo eziyoke sisibuze ukuthi mhla ubizwa walizwa ngempela yini izwi le calling yakho. Sesibona ingozi uma umuzu ushayekile kodwa ume ngizomunye bhala athi on the rock I stand, athi on a solid rock athi we build. Waba bafowethu kuneyikhathi sosibuza ukuthi mhla inkosi ishobane ikhuluma saliswa yini iphimbo. Manje siyathanda
manje ke bafowethu singakwazi shobane sikhanzisa ukuyiyela uNkulunkulu sihlulwa ukuyokhuluma noNkulunkulu. Kodwa bafowethu ngizwe iBhayibheli lasendulo libhala lithi uNkulunkulu wathandiswa kangaka waze wanikela ngendodana yakhe. Lithi iBhayibheli yayizelwe iyodwa bese lithi kuba yilowo nalowo ozokholwa ile ndodana kaNkulunkulu abe nokuphila okuphakathi. Nakho sesingena bafowethu sasingabesizwe sasingafanelwe insindiso. Insindiso yayingamaJuda, insindiso yayise kwamaJuda. Thina singama-Gentiles, thina singabesizwe. Lento kwangesiye yethu. Le nsindiso yayingabalelwe kwaZulu, le nsindiso yayingabalelwe eNingizimu ne-Afrika. Kodwa bafowethu kunento eyenzekayo. Bafowethu ukuthi ngibonge umpostoli Paulos othatha leli ivangeli walikhipha kumaJuda wathi mina ngizoba ngumpostoli wabesizwe. Kuze kube namhlanje bafowethu sisangena ensindisweni, singena ngoba kunendoda thalabasaya kithapanda kha kunendoda mashobana Jesus. ethi mayishumayela noPeter. Wathi uPeter mina ngishumayela kumaJuda wayiselula isandla uPeter. Wathi mfowethu ngoba mina ngibizela kumaJuda wena ubizela kumaGentiles, kodwa ngoba lento oyishumayela nangishumayelayo iyabafanele namaGentiles. Wamelula isandla bafowethu, umelula isandla uPeter elulela umpostoli Paulos wayisemrelease. Awuyasuka amadoda into kampostoli Paulos yangena la ivangeli lingafanelekile khona, yangena imemezela indaba ezinhle kaKristu. Yathi nani ma-Gentiles noma le nsindiso yayingesile kini wayeseshumayela kuJohn 1 verse number 12. Izwi iBhayibheli lithi bonke abamamukelayo wabanikeza amandla abantwana bakaNkulunkulu. Ababelisula iBhayibheli lithi uJesu weza kwabakhe, abakhe bamamukela kodwa bonke awusikuphezu Tombeni kusu weza kumaJuda, but amaJuda amribhela. AmaJuda ambona indodana yombazi. Kodwa nathi iBhayibheli elikhulu manje singena kanjani thina singabesizwe na? Singena ngalo igazi lakhe. Uzwe loba ngesambulweni atiwasithenga ngagazi linye. Waba uNkulunkulu wesizwe sonke wayesesikhobo. Abafowethu wehla kancane ngiyezwa cela ushumaya la esifunda khona shobane sasilandiswa kuthiwa ke manje siyongena la ongafanele singene khona, siyongena ethempelini la okufanele ukuthi mawuya khona uye uphethe isilwane. Mawuyongena la uye unesilwane shuthi uqhuba isilwane nakhona mawuya ufika usishiya kumpriest omkhulu. Jike kwaDlamini baba sinje omkhulu baze bafa bengasinikezanga uNkulunkulu. Yabo yahambisa sazi sathi sikhula siphaphama saphaphanyiswa kuthiwa sikhonza abanye uNkulunkulu. So on behalf of abakwaDlamini nathi isilwane. Hey kodwa ke iBhayibheli elikhulu ngiyalithanda. iBhayibheli elikhulu ke sikhanzisa liyasikhipha ukuba siye ethempelini ngomuntu. Emavesini esiwafunde mina uLuka 23 verse 44 uthi 3 hours kwabamnyama emhlabeni. Siyakhumbula ngithi bazalwane, bese lithi iBhayibheli ke shobana kwaku uJesu esentabeni. Kuswakala iBhayibheli lisilobela into ethi sikhanzisa ithabanakele ngoba engalidabulanga physical, kodwa isihenqo esentabeni elenge emthini wehlazo. Kodwa into eyenzeka entabeni yayo affecta ithempeli ezansi.
Wayingadinganga uJesu kuba alidabule ithabanakele physically. Kodwa kuzwakala iBhayibheli nhlangothi lisilobela into ethi mhla kunyakaza amadwala esentabeni yempumo, mshikashi isihengo sethempeli sadabuka. Manje ke sidabukelana isihengo sethempeli. Kuthiwa lesi sihengo sasehlukanise indawo engcwele. Lendawo engcwele ngcwele kuthiwa noma wawufika ugcine egcekeni ungayazi inkonzo yangani yakweveyini, uma ufika ethempelini ungazi kwenzakalani ngalo, angayazi ipresence kaNkulunkulu ngalo. Befika abantu mshikashi behlala egcekeni bethi kazi umpristi uyosikhulumela okuyikho yini asazi, engabe umpristi uyosikhulumela okufaneleni asazi. Kodwa mhlasane ilibo lokuqala izibulo lesidalwa namalungu ebandla, the firstborn of all creation, the one who is, the one who was, the one who is to come, the lily of the valley, the bright morning star, the ancient of days, the rock of ages, the bright morning star, the bread of life, the living water, the way and the truth. Ujasi ilibo lokuqala mhlasane elanga esiphambanweni. Wathi ma elanga esiphambanweni angazi kodwa ngizinto emoyeni wamemeza ngezwi elikhulu. Wathi nani enaningafanelekile ukubona indawo engcwele ngcwele, kodwa namhlanje nginifulela indawo. Wasifulela tabekhulu indawo engcono yokuthi siziyele thina, singabe sisakhulunyelwa, singabe sisakhulunyelwa nayimvu, singakhulunyelwa nayimbuzi, singakhulunyelwa nayinkomo. Bafowethu lalenga ihonqa likaMariya, yalenga imvana kaThixo, walenga wayekhona umhlaba ungakasekelwa, walenga unguye nginguye, walenga amelo qinisile ufakazi, yalenga indoda yempi, walenga wathatha ubuhlungu. iBhayibheli isihanqo sentempeni sadabuka ukusuka phezulu sase sayoshona phansi, sathi wabaJuda nani ninabezizwe, sathi ninabaphezulu nabaphansi ngokwempilo, nabaphakeme ngokwempilo, nabaphansi ngokwempilo. Ngifulela indawo engcono, indawo yokusikhulumela, ningabe nisakhulunyelwa silwane, ningabe nisakhulunyelwa mpristi, kodwa ukudabuka kwendwangu nithi nani kude ngenxa yeziphambeko zenu. Sondelani nganeno futhi akubebesele sikhanzisa. Nithi uJesu wasifulela indawo engcono kuthi akubebesele mashobane. Nithi sisendaweni engcono, esikuyo sisendaweni engcono, esikuyo sisendaweni engcono. Asenzanga iphutha, alikho iphutha ngokuba nayo, sisendaweni efanele. Kufaneleke ngoba ukhona wasithengela uNkulunkulu, wasithengela. Ashoba angazi kodwa for the first time in history shikashi sikhanzisa sibona umpristi omkhulu eya endaweni engcwele for the first time in history. Hawu madoda angabe ibandla liyangithi for the first time mamndaba in history. Mawungafunda nje umlando weOld Testament, every time ubona umpristi omkhulu yazi kunesilwane la. But ladies and gentlemen, for the first time in history sibona umpristi omkhulu approach the holy of holies
angazi mhlambe nabantu bamangala ukuthi lo siya introducela kwa umpristi omkhulu kodwa simangazwa into ethi gogo kanjani ke lo mpristi omkhulu oyendaweni engcwele ngcwele engaphethe silwane kwasho ukuthi lo oyodabula ithabanakele lo oyodabula indawo engcwele ngcwele lithi iBhayibheli walidabula kwabanye kanti abapristi babantu babengena unyaka nonyaka kodwa lo engizomemezela namhlanje wangena once and for all lithi iBhayibheli akangenanga ngagazi lasilwane akangenanga ngagazi lambuzi akangenanga ngagazi lankomo akangenanga ngagazi lanqaba kodwa he represented himself as a living sacrifice. He represented himself as a ransom. Oh, Jesus. Hallelujah. Walidabula ithabanakele elidabula busi ngegazi lakhe. Jesus. Ladies and gentlemen, allow me tonight to introduce to you there is a blood that was shed on Calvary. Oh, Jesus. And this blood was the blood of a man and the Son of God. Alumamazela amandla asegazini lika Jesu. Lingamandla igazi lika Jesu. Lithi iBhayibheli likhuluma indaba enkulu okwedlula lika Abela. Indaba lika Abela likhale emhlabathini. Kulalithi amsimthome. Kodwa igazi lika Jesu lithethe indaba engcono. Oh, Jesus. Hallelujah. Wangesiko losihlanu kwakungesiko lo lwesihlanu kodwa kwakuyiwo lwesihlanu kodwa kwangeyiwo lo kodwa kwakuyiwo angiphethi kwangesiwo wona lo namhlanje ulwesihlanu kodwa kwakuyiwo wona ulwesihlanu umhlaba unyakaza mhla ilanga lifipha amadwala qhekeza kwakuyiwo lo lesihlanu mhla sikanzisa uJoseph eyosicela isidumbu esehlisa wasithatha wayosifaka engcwabeni izulu intangothi eshumayela asazi kokwenzakalani ngaphansi kwamathumbu omhlaba kodwa siyayicabangela nje ukuthi uSathane wayecelebrate ethi ngaqeda ngalento ngamthela ngehlazo uJesu esiphambanweni ecelebrate beqhumisa amachampagne ayengekho by the way eqhumisa amachampagne namadevil oshipha namasatanist namadimoni becelebrate ukuthi bamnqobile uJesu esiphambanweni akuthi angithi kanti isathane ulate ukufa kaJesu kwangesikho kwehluleka kodwa ukufa kwaJesu kwakuyivictory ngiyaqala ukubona ukufa kuyinqobo ethi umuntu ekufeni kodwa enqobeni ngiyashumayela esontweni ethi umuntu ekufeni kodwa ekunqobeni ethi umuntu ekufeni ngoba abaningi betshela ukuthi ukufa is a defeat but the death of Christ was not a defeat, was a victory. Abafowethu sesiyathanda lithi iBhayibheli wangena wabanga kuze kube namhlanje mashobana le siyasigameke ngene ithabanakele akaphindanga wasingena nimzwile umshikashe Shumayela uthi wathethelela izono zaba khona nabezayo uJesu akalingenanga ithabanakele namhlanje ngoba siShumayela akalingenanga ngonyaka ozayo kodwa wadabula kwaba ngakodwa ithinto foka mashuba nathi esasihlwembu singenayo imali yokuyothenga imbuzi shuthi izono zethu zayilakanyana number 2 kuthiwa igazi leyilwane lasibekela isono usamsile sona kodwa isono sakho hawu madoda sibekele sithi isikho futhi usangayophenye wayikhipha unenhlawulo ukuthi wafoka isibaya kodwa ingane ithi kwenzeka umonakalo so nisibaya yona inkomo wayikhipha yahlatshwa nabuyisana kodwa ingane ithi
unomonakalo ngoba igazi lesilwane aluhlanzi unembeza ngoba abanye ngithi awuthi ngishumaye noma wayikhipha inkomo okuyogeza umuzi kaMnumzana kodwa kunomama uthi mayikubuka athi nayi lengane eyamosha ingane yami usho noma isilwane usikhiphile kodwa unembeza wakhe awugezekanga ngoba kunentombazane ethi mayikubuka ithi nayi lenje eyangimithisa yangishiya kodwa wasikhipha isilwane sahlala sakulachitheka igazi kodwa kunembeza waleya ntombazane awuphumile ukuthi uyinje ngoba igazi leyilwane alugezi unembeza kodwa likwazi ukuhlanza ingaphandle lomuntu ukuthi noma simbuka sithi yena wasikhipha isilwane kodwa unembeza awukazi uhlanza. iBhayibheli likhulu lithi pho kakhulu kangakanani igazi likaJesu. Usho ukuthi igazi likaJesu aligcine emzimbeni hawu madoda lingena ngisho kunembeza liye kwi-consciousness yomuntu lufike luhlanza unembeza bazalwane luhlanza uthi noma usivuma isono usivume ngonembeza nonembeza wakho uthi yes usivumile isono noma uyoxolisa umuntu ungaxolisi ngoba kuthiwe xolisa uxolise ngoba unembeza wakho uhlanzekile ngoba kunabantu aba very good kuyo apologize yes I apologize kodwa enhlizweni uthi ngeke ngikhohlwe omunye I forgive not forget into enjalo ikhona nje isigisi esinjalo mangasana uthi I forgive but not forget awukahlanza unembeza wena othethelela ungakhohlwa kanti wena uJesu ezakhe izono uyifaka olwandle lokukhohlwa maye kubuka uJesu akakubuki ngezolo lakho uJesu akakubuki ngokuthi wenzani izolo ngoba izono zakho mayiseyihlanzile uyifaka olwandle lokukhohlwa kodwa wena mawusabuka umuntu owakulimaza umbuka uthi I forgive but not forget. Kodwa lithi iBhayibheli igazi likaJesu likwazi ukuhlanza la singaboni khona thina unembeza yabona uma shobana unembeza ufile sikwazi ukuhlala kanje esikolweni hlale omunye ehlezi la lo sikwazi ukuthi sihlezi kanje ngoba umthombe nehlezi sisenkonzweni kodwa sikwazi ukuhleba lo yamuntu omlapha phambili kodwa sikwipass over kodwa sikwazi ukuhleba abanye njengoba sikwipass over bangama hairdresser abanye silapha sike nje bangama fashion designer bazobheka ukuthi wazohlanganisa njani wawuhlanganisa imbali engahlangani esikhundleni sokuba sikhumbule into esenzelwa ngoba unembeza wakhe awukahlanzwa usakwazi ukubuka ikhanda lomuntu ukuthi lona ngoba eshumela akagonde ngani lona kungani installe kanje kungani sibona isaka la kodwa installile ngoba when we hairdress esikhundleni sokuba ube sekuyi pass over conference uba yi hairdresser because you're conscious consciousness sakgezwe ngembuzi hla ufike egazini likaJesu uyokwazi ukuthi uma uye enkonzweni awuyini awukho esaluni awukho kwi-fashion show hla siye enkonzweni asikho kumabona kude asikho kubona asisile ukuzobukisa kodwa sizofuna uNkulunkulu manje ke mashobana ngicela ukuvula nanti ithuba ke lithi iBhayibheli ke ngoba sesina lo mpristi omkhulu amaHebrew 4 athi ke sinompristi omkhulu osedabulile amazulu wayohlala ngakwesokunene sikaNkulunkulu uverse number 15 walelo verse uthi ke asinayo umpristi ongenakho ukuzwelana nobuthakathaka bethu. Why? Because lithi iBhayibheli ke lo priest esinaye he is able to understand and to sympathize with our
weaknesses. Reason being, because uyakwazi ukuba umuntu. He knows how it feels to be a human. uJesu uyakwazi ukureject uthi kunjani. Not just being rejected by your own blood. Jesus knows. Jesus knows how it feels to be rejected by people whom you were trusted. Wathemba inner cycle, but ngomhla esiphambanweni they were no more to be found. Mhla uJesu ekhuphukela eGetsemane wanyuka noPeter noJames bayothandaza. Bemazi uJesu ekhazimuliswa kuvela uMose no Elisha entabeni, kodwa balala kunokuba uJesu bamthandazele balala. uJesu uyakwazi ukucela abantu bayomthandazisa bafika entabeni bangamthandazisi balale. uJesu uyayazi leyo pain ukuthi njani. Jesu uyayazi. Bese lithi iBhayibheli therefore yini sesiyathandaza mthombeni awumadoda sesiyathandaza mthombeni pastor sesiyathandaza. Bese lithi iBhayibheli ngakho ke masisondele ngesibindi kuso isihlalo somusa ukuba sifumane isihawu esisiza ngesikhathi sifanele. Bazalwane, usizo lomuntu alusekho embuzini. Usizo lomuntu alusekho emagobongweni. Usizo lomuntu alusekho enyangeni. Usizo lomuntu okholwa nguJesu alusekho ukuthi afake iziphandla zize ziphume engalweni ekwapheni. Usizo lomuntu bafowethu alusekho emsamo. Usizo lomuntu alusekho bafowethu emfuleni ukuthi siyongena emphophomeni siyokhuphula isithunywa noma siyokwehlisa isithunywa. Usizo lomuntu okholwa nguJesu alusekho kuma consultation of inyanga nezangoma nababhulu. Kodwa iBhayibheli lithi sondela ngesibindi. Ngiyacela bafowethu namhlanje ukuvula nasi isihlalo somusa esavulwa ngegazi lomuntu, esavulwa ngohlangothi kwachitheka igazi ukuba kuhlanzwe isihlalo okuyothi bonke abarejectwe basondele kuso, okuyothi bonke abalahliwe basondele kuso. Bafowethu ngishumayela emini ngathi ungavumi uSathane abe nevoice yoku-accuser. Noma ngabe ikhona ivoice eku-accusayo, but approach that throne. Noma ngabe uyayibona uyahluleka, but approach that throne. Noma ngabe uyayibona unamali ungayeki ukuya. Noma ngabe uyayibona unabantwana ungayeki ukusondela. Noma ngabe uyayibona uyintanda ungayeki ukusondela. Noma ngabe uyabona uhletshiwe kodwa ungayeki ukusondela, ngoba lesihlalo sivulekile. Isihlalo somusa esisiza ngesikhathi esifanele kukhona uJesu bafowethu asivulela indawo engcono yokuthi siyoyikhulumela noNkulunkulu. Ngiyacela bafowethu namhlanje kungabe bikho umuntu oyophuma ngaloya mnyango ithemba lakhe lingekho esihlalweni. La esihlalweni nasi isihlalo. Nasi isihlalo namhlanje mthombe nyathana sivuliwe. La bafowethu kunesihlalo la esivulelwe bonke abantu. La kunesihlalo esivulelwe abantu akuthiwa zintandane. La kunesihlalo esivulelwe abantu abarejectiwe. La kunesihlalo esivulela abantu abangenabana, abantu abakhalayo. Bathi ngiya apply Dlamini kodwa ngiqashwa. Izingane zami ziya apply kodwa iqashwa. Ngineyingane Dlamini eziningi akusebenzi nayo. Ngithi approach the throne. Ungavumi leyo nto silent ukuthi usondele sihlalweni. Yebo une qualification kodwa usebenzi, kodwa sondele sihlalweni. Ngiyathandaza ngegama lika Jesu ukuthi singavumi mashobane ukuba noJesu bese siyathula bese isimo ziya silent. Ngicela sikhanze sizothandaza mfundisi. Khona igazi elasivulela indawo engcono. Kukhona igazi elasithengela ubuNkulunkulu. Kukhona igazi elikhuluma indaba ezinkulu kunele izinqama nezimbuzi. Kukhona igazi elikhuluma indaba ezingcono kunelamaqhude. Kukhona igazi elikhuluma kangcono kunezimpepho. Kukhona igazi elikhuluma kangcono kunomalume nobaba. Kukhona igazi elikhuluma kangcono kunemsamo yakithi. Kukhona igazi elikhuluma kangcono kunedlozi lakithi. Kukhona igazi elikhuluma kangcono kunenyama. Kukhona igazi elikhuluma kangcono kuneyintelezi nezimpepho. Kukhona
kukhona igazi elikhuluma kangcono kunezinsisi nezinhlanga ongayigcaba emzimbeni. Kukhona igazi elikhuluma kangcono kunegazi laba. Kukhona igazi elikhuluma kangcono kunemali yakho. Kukhona igazi elikhuluma kangcono kunomcebo wakho. Kukhona igazi elikhuluma kangcono kunokuthwala. Kunegazi elikhuluma indaba ezinkulu. Kunegazi, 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 kunegazi. There's one thing I know, everywhere I go. Tell us something again, yeah. Jesus love Yes, never failed me yet. hallelujah. Unto this Into far, inye, into engiyaziyo, engiyaziyo, uJesu akehluleki. Into inye njena, into inye engiyaziyo, uJesu, uJesu akehluleki. Into inye, engiyaziyo, uJesu, uJesu akehluleki. Ngiyacela sivale namehlo ethu. Ngiyacela sivale namehlo ethu. Lo mhlangano uNkulunkulu usihlanganisele kuwo ngoba efuna wena. I know ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu usindisiwe. Kodwa kunezihenqe ezivulekile. Sivulela ukuthi mina nawe singenele endaweni engcwele. Singangeni ngegazi lezilwane. Kodwa singene ngegazi lakhe. uNkulunkulu namhlanje ebusuku sibizela kuye. Unezinto okwazi uzizwa uNkulunkulu ekhuluma nawe, kodwa manje sewaba kude. uNkulunkulu ufuna usondele kuye ngoba usibizela kuye. Ngiyacela wena ozwayo enhlizweni yakho ukuthi uyadinga approacha isihlalo sikaNkulunkulu sobukhosi, vele usuke nje lapho khona, thatha ama steps ambalwa ume lapha ngaphambili, sithandaze ebusuku le nkonzo lenhlangano uNkulunkulu uyimemele wena. Engiyaziyo uJesu akahluleki, akahluleki. Into inye njena, into inye njena, engiyaziyo, engiyaziyo, uJesu akahluleki. Oza namuthi, hallelujah. Into engiyaziyo, engiyaziyo, uJesu, uJesu akahluleki. Singavula imilomo yethu simbonga uNkulunkulu, simnikeze nodumo. Come on, Church of God. Babe egameni likaJesu waseNazaretha,
wamuhle ebusuku uNkulunkulu wethu, wamuhle nqaba yethu, wamuhle dwala lethu. Baba nali izwi lakho uNkulunkulu ophilayo egameni likaJesu waseNazaretha elisikhumbuzayo impela ukuthi ukhona umpristi omkhulu ongangenanga ngegazi leyilwane kodwa wangena ngelakhe igazi endaweni engcwele ngcwele uNkulunkulu wethu ebusuku. Baba sesiyabonga nansi imvuselelo ethunyelwe phezu kwempilo zethu ebusuku ukuthi nakuba besihamba sikholwa kodwa uNkulunkulu wethu ikhona imfihlakalo ebekumele siyembulelwe namhlanje ebusuku. Izwi lakho uNkulunkulu wethu aliphumi libuyele emuva lingakawenzi umsebenzi. Izwi lakho Nkosi linguwe uqobo, izwi lakho liphuzisa imbaba lehlane, izwi lakho lihluba amahlathi, izwi lakho lisamazamisa ihlane laseKhadeshi. Baba wethu ongcwele siyabonga ebusuku, khuluma kahle phezu kwempilo zethu. Siyabonga egameni likaJesu waseNazaretha. Phefumulo wethu uyakudumisa Baba wethu ongcwele. Nansi incebo yakho, nali ibandla lakho uNkulunkulu wethu badonsile ukuba bezozwa nakho ukuphila. Baba wethu ongcwele liwa izwi lakho kule ndawo, lephakelwa uNkulunkulu wethu ngoba izwi lakho lingumphako wendlela. Indlela esikuyo kodwa izwi lakho liyasuthisa ulangazelela kwenhliziyo yethu ngobuhle. Baba siyabonga egameni likaJesu, thatha udumo lungolwakho uNkulunkulu wethu in Jesus name, amen. Ngicela shayela uNkulunkulu izandla ezinkulu bathanda. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah. Ngiyacela bazalwane ophethe imemezelo